Hey ndoda, hey. Trailer phela mfethu, hey. Hey dimension ezolo bra maybe kuyiyona ndabo. Bona kanjani? Hayi yona kodwa manje yabo bengcane ukulifoqa lesi sibhamu manje kuyaphezulu manje intwana ezincane lezi. Into engayazi, ekutshelile nawe zapha sesihlubule lezi zinto angatheni wena, senze into ebeyinkulu zibelula. Ube lula kodwa buwa, to be honest lapha ngoba ngabe nathi sesishayile. Chitheke igazi. Manje yabona kuthiwa sishaya izintwana futhi yazi ungathola ukuthi khona oyedwa nje lapha oyimpipi bakhona yedwa usiboni labo besichitha igazi lapha bengeke uze kucaca bo nanokuthi yazi abafeti laba lesibabamba lesibatshela futhi yazi nabafeti mina phela nimphathi nisenzele yabo sente kanjani kodwa buka yazi lapho wethu yazi ngibona kanjani mina sipa ngibona ngazi ukuthi labo bhanqe sibahlabele kanjalo sibamanje hayi nangakhona phela singabadayisa yasithenga kodwa uma bangasibamba ukuthi labo bhaqa sibadayisa malini kodwa yazi le ukuthi sidayisela labo bhaqa phethe icebeni kodwa isithenga ithini manje umbono wakho mfethu ufuna ukuyisho awuyisho mfethu ufuna uku-understanda kahle ngoba hayi kumina ayikho into engiyicabangayo ukwalana yabo since ubambele phethe ngishaya imishini le mishini esiyishayile mina esishaya nakwezinye indawo singashayile njengokuthi nje futhi kumele siphe mina phethe ngicabanga kumele siwele umgwaqo nje futhi intamba babuka ngalezi ikhazi zabo 6 kanje washo nje futhi kumele simele lapha esitofini washo sobama nombawu umsana kodwa nakhona futhi azini bakhona amanye amagreza futhi singagoqela noma imali zangempela kuna ngemali engango 1k kanje yabo 900 bafana kodwa hayi uqala ku50 kaphezulu la mothi phela futhi siyabamba ukuthi nathi umuntu uno50 akahle phela amabheki ubona kanje hayi ngiyamanje omama so lokho sibamba ngisho oma bethu yabo ngesikwazi batshele yabo ingakho ngithi tamba mafethu ngeke banawe phethu ukuthi iyo lonto eyimini kodwa phela manje kumele benganaki uclean baza ukuthi siyagrabha manje yabo senkingini wena phethu ngathi ubungitshela ukuthi wena wazi ucoshe la wazini nabantu kodwa yazi ufika leso sikhathi leso kodwa relax wena mfethu ingane futhi uzoyigoqa uma uyigoqa nawo umjini le ndoda yosipikile kephi manje hawu mfethu uyashayisa ufele ubhempeni uyashayisa amanje kodwa yazini simupha noma mfethu isikhathini la bathi pasiseni awolo wathini wadoda wafethi niphizi nixoxangani la ngoba ngiyanibona niphizi niyaxoxa nje la hayi la nje simatasatasa sibone ukuthi namhla sohlangisa ngani ukuthi isikhulume into seyikhuluma manje sithe wena sizofika ngo10 past akusa hawu bolova angikho lethi ngaleyo ndlela hayi uphuma phi siyaza nje uphume emakhaya obabona umamini ethi ngiphuma khona emakhaya umgababa bafethi kuyobabuya beyeko ngisathi kuyobasalisa ngade phaka abafana bamphela bangifuna ukuthi lizoyenzeka kubona apana insizwa zakhona yikhona phansi eshanayo indawo manje ngibuza lokho ngabe khona nifuna ukwenza yini manje hayi akukho lokumjida manje upholi sonke lezi izikhathi ongekho bezakhe siphizi sishaya amadrink oma bese sinike imahlanganisi awasazeni ukhuluma ngani bese ukhuluma ngey'ngane phethe iy'ntombi phetha ngaphandle phethe yabo nje mina nosiphape lento besithi ihlalele kahle ngafethu nangizwa nje ke ngane yabo maningi ngangigana noma ngo10 rand ngihambe ngiyothenga ivoucher ngidlala luholi yowudi usakhuluma-ke imali esiyihlanganisile bafethu nihlanganise kanjani le mali bafethu ukwasha nje nokushaya iy'ngcenge la kamakhelwane abafana yazi i-rounding kunzima kanjani ukuthi sihlanganise imali kodwa nina nje in 2 days noma 1 day seniyihlanganisile imali
Hawe mamba namphela lokho ukuthi kakuzofunani kahle. Mancane bese mhlawumbe lo mfana thatha khona into azoyisho kumina. Awumamba mfethu, kunini nganigcina mfethu? Akazi babona abafethu la Plastic mfethu, angabagcina isikhathi esithile. Awona. Ah, Mina ngapha ngisaqhamuka soqhubeka nokujika. Bengingagcina ngithi kusagcina yabo. Manje-ke bengibheka bona abafethu Plastic abebezongitshela ukuthi kuyagcina kanje. Ngiyakuzwa-ke. Anini bafethu kancane kuba manje ufonana. Hello mphathi. Yathi ke ndoda. Maybe ring ifoni yazo ibamba late nje ndoda. Abengayizwa mphathi ifoni bengisavuka futhi nala uthi number yabana. Phela bengisahleli nomamba la. Ya mphathi ubuza ukhala ngani lapha? Bengisanichecka ndoda uthi kuhamba kanjani la. Kodwa yena umphathi wenu uzaka lapho niphethe kahle. Mphathi yazi wangibuza lo mbuzo besisakhuluma ngawo la nomamba. Mina ngingasho ukuthi usiphethe kahle naye umamba usalokho ephawula ukuthi wara ngazi kanjani ufuna ukuba yena umphathi into azaka nje nakayiboni ihamba phambili. Angazi-ke mina ukuthi bazokhuluma bethini nozaka. Ya ngiyakuzwa-ke ndoda ukuthi uthuza uniphethe kahle kodwa yabona umamba futhi mezoqhubeka kanje lokho ebanginta yabo leyo nto futhi uzogcina isiba ngumsindo ndoda. Angiyifuni leyo nto nemngane imkhuze nonke lapho ngoba nje angiyifuni yaleyo. Siyosala kahle futhi benginichecka ngisazofonela nozaka vele. Ngiyakuzwa mphathi vele nami sengizamile ukukhuluma naye umamba la lokho edala ingolozo yakhe nawe uyazi phela mungekho eyithanda into yakho uveda nagoloze ngizokubona-ke mphathi-ke shosho. Okay ayishosho na-ke but niphathe kahle-ke lapho.